Angibani usihlalo bakhona usihlalo kodwa ukhona usihlalo namhlanje phela ubani ubaba uvelele umfeka sesinikezela kuwena ukuthi nje ngeke sayeza emhlanganweni singaqalanga kuNkulunkulu ngoba inhloso yethu ukuze size la ngaba sizanga nekeni sibone mangama Thanksgiving Day siya emhlanganweni nani inqa izivele and isibusiso sase asithi lasiza nje seku right kodwa namhlanje ngoba kuzimongameli ubaba uSD Ndlovu sithake sizothandaza silungisele inkosi yethu ifike kulungile ngoba kuyaqala lento ukuthi unational ahlone kabili sizwana mina sithukile ke ukuthi bonke labantu abeza la from Zimbabwe Zambia Maputo Swaziland bazothola kunjani mayikulunge thina sonke la ngiyabonga ngiyabingelela lona okhulumayo umveleli umfeka ngibonga ithuba lokuba ingxenye yabalungiseleli abalungiselela iThanksgiving ye the 12 Apostles Church in Trinity ngiyingxenye yabalungisayo ku cluster 1 okuyi inland cluster le Thanksgiving ingomhla ka 15 to 16 November 2025 eMpumalanga province kuyangijabulisa ukusho ukuthi indawo ye Thanksgiving itholakele iPuma Stadium eWitbank eMalahleni kuyangijabulisa futhi ukwazisa ukuthi amalungu ale cluster iMpumalanga province ehost iGauteng iNorthwest eLimpopo eSwatini iZimbabwe kanye neMozambique amalunga le cluster asehlangene ikhathe eziningi elungiselela umsebenzi osukwini nje lwanamhlanje kade sihlangene nobaba izingonyama ukuzothula la esesihambe safika khona kuyintokozo uqinisekisa ukuthi lide ibanga selihanjiwe ama service providers omcimbi amaningi aseyascreenwa ayalungisa ukuba kuqale ama appointments kodwa futhi akhona namanye asafunwayo ukuze kuzokwazi ukuthi lo mcimbi ube impumelelo kuyinjabulo enkulu ukusho ukuthi izinto eziyumgogodla noma ezikho ukuthi lo mcimbi ube impumelelo sesiqalile ukuzenza futhi zihamba ngezinga eliphezulu futhi zihamba kahle kakhulu ezinye zezinto engingayibala ukuthi sesifikile kuzo ukuhlanganisa ithimba elilungiselela lo msebenzi oyisimangaliso ngalolu hlobo okunye sesifikile kukho izinhlelo zokuhlobisa lo mcimbi ukuthi ube impumelelo ngendlela emangalisayo abahleli baningi banhlobonhlobo siyabonga kakhulu esicela ngaphezulu kwezinto zonke sicela ukwesekwa umsebenzi ofana nalona ayikho enye indawo esiyayisondele kuyo uma sifisa ukwesekwa kodwa ithina abanikazi bomcimbi ithina amalungu ebandla okuyithina esiyayisinikele ukuze into yethu ibe impumelelo siyacela kakhulu kuba leyo mnikelo ethe yacelwa isondele uma ikwazi ngampela isondele ngokuphelele maduzane nje isikhathi sesiphelile esingakusho nje ukuthi phambili ngalolu suku lomhla ka15 and 16 November eWitbank Puma Stadium ingonyama siyayilungiselela ingonyama siyilindile ngiyabonga kakhulu ngiyabonga